Angazi ngizomtshela papi ngizomtshela athini man nangu maphuma mani ay man ay mina ngimtshalile ngalo muntu go hayi nangifaki mina Kosa alright mangabe ufuna siphinde cindezela u1 uma ngabe nifuna enye cindezela u2 Welcome to Afghanistan FM 99.9 We are live again where we bring you nothing but the best music best life you've ever seen I'm back Batsini bone Utsini Autisbone Alright Autisbone phela siyabala Bathi abalaleli beAfghanistan Scott sicela enye mfanaka lena yiyo siyayiza Let me give you. You guys, abalaleli have spoke, and the viewers have spoke. Just let me tell you. You know, what is called solada? Is we will try. If you want, tell her the other one. Solada.
Kanlenti sipana kanjani? Hey. Asambe wena man. Hey. Hey. Hayi wena man. Hey. Upuslizi. Yewena rasta. Hayi wena. Hayi man. Hey. Hey. Abheka noma ningathini. Hey. Hey. Bamba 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 bamba. Hey. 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 Oy. Hey. Ay. Suba wena ma. Hey. Hey. Abheka. Hayi wena ma. Hey. Sabi wena. Hayi man. Hayi wena ma. I wanna man. Kanlenti sipana kanjani? Hey. Uthini? Asambe wena man. Hey. Hey. Hayi wena man. Hey. Hayi upuslizi. Hayi. Suka wena rasta. Hey. Hayi wena. Hayi wena man. Hayi man. Asambe wena. Hayi man. Afghanistan FM 99.9. We bring you nothing but the best. Skos Maphuma Ntambo Yekizaro. Number one presenter of Afghanistan 99.9. Yebo, yes. So nithini? Another one? Or uma ufuna ngiyiphinde indezela u1. Uma ufuna lengoma si jumpe ngoba senizwile seni rights indezela u2. Thank you very much. Awuyebo. Where is Roboto? Where is he? He's not here. I only see Shaba because mangalethu Shaba la welele. Ziyabuya. Oh, awuthingibala. Ay.
engathi akubaleki kahle mara ngibona kwami ngathi abantu bathi bafuna ukuthi siyiphinde lento ngathi bathi siyiphinde lento ngibona bo-1 abaningi bafethu I'm sorry I can't count but ngibona bo-1 abaningi lani niyazibonela kwavumbuka omunye 1 nyadla okay 2 okay kwavumbuka omunye 1 nyadla kanlento isipana kanjani hey asambe wena man hey wena man hey upuslizi yewena rasta ay wena ay man hey abheka noma ningathini hey hey bamba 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 hey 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 oy ay suba wena ma hey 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 abheka ay wena ma hey subi wena ay man ay wena ma I wanna man. Kanlento isipana kanjani? Hey. Asambe wena man. Hey. Hey, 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 hey. Ay wena man. Hey, hey. Ay, ay upuslizi. Ay. Suka wena rasta. Hey, hey. Ay wena. Ay. Ay wena man. Ay man. Asambe wena. Ay man. Yeah. Uchini. Achini man. Ay.
mina ngibhekile yafunana yajolana amantombazana abheka abafana ivayisa vesa angithi kuyajolana kuyabhekana ngathi kuyafunana ngibhekile kuyafunana kuyajolana amantombazana abheka abafana ivayisa vesa ngithi kuyajolana kuyabheka ngathi kuyafunana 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 ngathi kuyafunana ngathi kuyafunana kuyafunana ngathi kuyafunana uthini ngathi kuyafunana kuyabhekwana kuyafunana piki mayitata kanti ufuna bani awujeke ayi piki mayitata kanti ufuna bani awujeke yafunana yajolana amantombazana abheka abafana ivayisa vesa ngithi kuyajolana kuyabhekana ngathi kuyafunana ngibhekile kuyafunana kuyajolana amantombazana abheka abafana ivayisa vesa ngithi kuyajolana kuyabhekana ngathi kuyafunana kuyafunana ngathi kuyafunana ngathi kuyafunana ngathi kuyafunana kuyabhekwana kuyafunana uthini uthini mai Jay wena man piki mayitata kanti ufuna bani awujeke piki mayitata kanti ufuna bani yafunana yajolana amantombazana abheka abafana ivayisa vesa ngithi kuyajolana kuyabhekana ngathi kuyafunana ngibhekile kuyafunana kuyajolana amantombazana abheka abafana ivayisa vesa ngithi kuyajolana kuyabhekana ngathi kuyafunana kuyafunana ngathi kuyafunana ngathi kuyafunana ngathi kuyafunana kuyabhekwana kuyafunana
Msanizi. Mzinlo. Oi. Tay wana mana. Oi. Ai. Samba wana. Oi. Sekunje. Sekunje na mali. Ai masekunje. Ai man. Ai yeke ai masekunje na. Ai wena masekunje. Ai. Asamba wana man. Sekunje na mali. Uthini yena. Ai wana man. Ai. Ngenzenje. Ai. Ai. Makunje ngenzenje. Ai ngenzenje. Masekunje ngenzenje. Masekunje ngenzenje man. Masekunje ngenzenje. Amalundu wathandaga. Mabasiwe ujabulaga. Khona manje sitheka. Masekunje ngenzenje. Amalundu wathandaga. Mabasiwe ujabulaga. Khona manje sitheka. Masekunje ngenzenje. Ayisuka kude sikambani. Kathekathi sithanda. Ufuna mina or ufuna imali. Ngitshelile anginamali. Nasekhaya banamali. Angitshele ufuna ubona ngani. Ngingasofela ukubhala. Masekunje ngenzenje. Ayisuka kude sikambani. Kathekathi ngithanda. Mina ufuna mina or ufuna imali. Ngitshelile anginamali. Nasekhaya banamali. Angitshele ufuna ubona ngani. Ngingasofela ukubhala imali. I've tried when I'm. Ay, sekushusha bob na usheri babo. Emshonizi. Uphu Neymar. Ay man. Asamba wena. Ay. Masekunje. Ay masekunje. Ay angithimila man masekunje. Ay angithimila man masekunje. Angithimila man masekunje. Masekunje ngenzenja. Isuka kude sikambani. Kathekathi ngithanda. Ufuna mina or ufuna imali. Ngitshelile anginamali. Nasekhaya banamali. Angitshele ufuna ubona ngani. Ngingasofela ukubhala. Masekunje ngenzenjani. Isuka kude sikambani. Kathekathi ngithanda. Mina ufuna mina or ufuna imali. Ngitshelile anginamali. Nasekhaya banamali. Angitshele ufuna ubona ngani. Ngingasofela ukubhala imali. I've tried wena man. Afghanistan FM 99.9. We bring you nothing but the best. Danko. Benginisi nje qwe. Shabarizi. Ngizokufonela amadala side. Ololo. Danko.